Mbukeli weReal Nqubeko TV asikubingelele sikwamukela igama lami ngoNqubeko Ndlela. Namhlanje sihambele eMultipurpose Hall kwaNongoma. Sihlangeneke la eMultipurpose Hall sizozama ukuthola udaba ukuthi kuthiwa kunensizwa yakwaXulu noma kunomnumzane wakwaXulu othi ufisa ukuba inkosi noma ufuna ukuba inkosi khona esizweni sakaMandlakazi. Mayishiwo ukuthi kunengxenye ehambe ithinte uXulu. Nafisa ukuthi ayithathe leyo ndawo ibuye ngaphansi kwakhe njengenkosi. La ngaphakathi ke khona inkosi esizwe saMandlakazi, khona umdidiyelo wamabutho, khona undunankulu, khona abantwana nje ngibonile nomntwana uZebhloni kaNqama ubekade noma ke naye ukhona la ngaphakathi. Kodwa ke sifisa ukumthola soke sithola uMageba 2. Size kumntwana ukuthi uthini kwenzakalani bebehlangene ngani la ngaphakathi. Siphinde sithole futhi umdidiyelo wamabutho umntwana ufunda. Siza ukuthi njengoba bedidiyela amabutho bekwenziwani la eMultipurpose Hall. Kodwa kokuningi nokuningi sokuthola kubona akwesihambe sekubona siyokhuluma nabo. Asibingelele mbukeli weReal Nqubeko TV sise Multipurpose Hall kwaNongoma. Siyakhumbula ukuthi ke kuke kwaba nodaba oluthinta umndeni wakaXulu, kodwa ke esizoluthola kakhulu ngomntwana oseduze kwamntwana bathi ke uMageba 2. Ndaba ezitha sifisa ukuqala sikubingelele bese sikwazi ukuthola ingqikithi namhlanje ukuthi kungani isizwe sakaMandlakazi sihlangane la eMultipurpose Hall. Mageba, siyabonga kakhulu. Sithathwe uCommissioner ebhale i-email yokuthi ngathi kukhona izwe elalahleka lakwaXulu. Ndaba ezitha Sase sivele sihambe ngobuningi bethu ngoba asilazi lakwaXulu izwe. ndaba ezitha Suke iminyaka yonke la ikhona ngo1888 nanga yonke iminyaka akaze kube khona uXulu wayekhona wayeyinduna engazange abe inkosi. ndaba ezitha Manje besithukile kakhulu ukuthi ithatha phela lokho khona inkosi ngoba thina uXulu yasimazi uXulu owayeyinkosi naye futhi wagcina engenzanga kahle. ndaba ezitha Sazi lokho nje kuphela manje siyamangala uthinwe kodwa iCommission sisizile ukuthi vele isibona ukuthi into engekho leyo. Siyabonga nje ukuthi uNkulunkulu usizile kakhulu. Ikahle uXulu ubethini yini ebefisa ukuyenza kwaMandlakazi? Usuke watatazela kakhulu uXulu ngoba empela uzama ukuyicelela ukuthi abekwe abe induna. Kanti umduna ucelwa kwaCommissioner ucela enkosini uma indawo ekhona. Lokho akwenzileyo nje kukhombela ukuthi hayi akazi ukuthi kwenziwa kanjani ebukhosini. Okusho ukuthi uXabhashe befisa ukuba inkosi kuphi ke nendawo? Akayikhombi indawo ukuthi kuphi uthi abanalo izwe bona. Kusho uyisholo yena ukuthi izwe abanalo. Kodwa enkosi baye enkathi ifika ngoba kuyavela ukuthi wake walwa empeni ethile uXulu mase ngokomlando wakithi. Wasegcina ke eseyinduna yake asekhaya kithi. Akaze nje abe inkosi. Akanalo izwe. Hlo. Manje kulomhlangano obulana Mageba kuphume nesixazululo lesithini kuyo yonke lento ngoba bese sibona iko social media bethi liyahambela kaMandlakazi izwe. Uthiwe iphume nje yonke sivele yayeka ngasesithonje asifaka ku social media ayisekho. Sokubhedile nje. Xulu uma efuna ukuza akaboza yena enkantolo noma esigodlweni eBhanganoma. Ayohlala phansi akhulume ayikhalele ukuthi usefuna ukuba induna uyilambele. Yes. Ungathini ke Mageba kwisizwe saMandlakazi sonke besinetwetwe lithi namhlanje bethi abantwana bolala beyabantu ntu. Base siya abantwana sibe ulwandle selikhuzwa ngapha kwaXulu. Ngeke ngoba kade sikhuluma leyo nto ukuthi uMandlakazi umakhosi wonke kwaNongoma. Ndaba ezitha Isizwe esinabantu kakhulu sikhanda 70%. ndaba ezitha Sona sisodwa nje. Soko bekusho ukuthi bangabenza leyo nto bafuna ukubulaliswe. Ngakho bengazi ukwenza ngisho ukuthi obekwenzeke ini. Kodwa yinto nje sesibonga ukuthi sigcina siyiqedile yaphela ayisekho. Shuthi ungasho ukuthi kwisizwe saMandlakazi phansi amaphaphu. Phansi amaphaphu ngoba sesisowa vele sibawe masuka nje la siyoba mema bakwaXulu. Ndaba ezitha Ngehlala nje nabo kahle. Benisuswe yini boXabhashe. Siyabonga kakhulu. ndaba ezitha siyathokoza kakhulu. Thokoza kakhulu. Hayi mbukeli uyayizwela ukuthi kwenzekeni. Besithi nathi asisondele siReal Nqubeko TV njengomabona kude womphakathi ngoba isizwile ukuthi abantu bakaMandlakazi bese benamanzi emadolweni abanye bethi awu sizohamba sibuye sesinganazwe. Kodwa kumntwana uMageba 2 sesibekile ke esithombeni esicacile ukuthi cha bakithi akunjalo uXabhashe kuzomenywa nje eyesigodlweni le eBhanganoma ayobonana nenkosi mhlawumbe inkosi yomzwela bese imnikeza ukuduna kasazi. Mbukeli eduze kwami sijoyinwa umntwana ufunda ongumdidiyeli wamabutho kwaMandlakazi. Sifisa ukuthola kumntwana ukuthi njoba ebedidiyele kukuhle kangaka eMultipurpose ngabe bese sinelwa yini
noma ubekade kwenzakalani. Kodwa ke konke esikutholayo noma sokuthola ngayo umntwana asibeke nje isithombe nesicacile Mageba. Siyafisa ukuthi umbukeli osekhaya athole ukuthi njengoba kade kudidiyelwe namhlanje lapha eMultipurpose bekwenze njani Ndaba ezethu. Cha sehlelwe isimanga thina Ndaba ezethu. kunensizwa yakwalokana ithi ngiyakwaXulu le kwaGwebu Ndaba ezethu. sifike lapha sazi ukuthi izocela ukuba ilokana inkosi Ndaba ezethu. ngoba bebaliwe nezindudu ebethwa efuna ukuba inkosi ngaphansi kwazo induna ecisha ngathi mazu 7 noma 9 Ndaba ezethu. mayifika lapha ifika yajika ithi ifuna ukuba induna sagcina singazi ukuthi kuna uyikuphi ke ebekufuna futhi ifike la yasifica sikhona yabe siyasindeka yashawa amahloni yagcina ngasazi ukuthi ithini kusuka abantu besuka eMaritzburg bazokhuluma kukhona inkosi khona wonke umuntu kuzokhulunywa into engekho into engekho ngempela. Mhlambe Mageba ngifisa ukubheka ke isizwe sabaMandlakazi ungathini ukuthi njengomdidiyeli kakhulukazi kumabutho njoba kabanye bebethi nali izwe lihamba kwaNongoma vimba Nongoma kwenzakalani mhlawumbe ukubabeka nje isithombe nesicacile ukuthi lo mhlangano namhlanje ugcine uhambe wafika kwisinqumo esithini. Hayi uhambe kahle kakhulu umhlangano lokana ishilo nje athi ayifuna ubukhosi yona ifuna lokana ukudura so kusaqhubeka nje kanjalo uMdlakazi uyimele nenkosi yayo akho uphazamisa khona sizobuya nje ke siyibizele enkantolo kwaMandlakazi izochaza ukuthi kanti bithini yona kahle kahle. Mhlambe ke Mageba ke singabona ke mhlambe inkosi ivuma ukumnikeza ubuduna into enjalo noma mhlambe sekuba ukuthi kuxoxe kanjani. Ayi mancane amathuba ngoba esiyaqala ngokuphezulu kakhulu. Ndaba ezethu. Asazi inkosi ngesicabangele mhlawumbe yona icabangele izobenza njani. Ndaba ezethu. Siyathokoza. Mhlawumbe ungathini ke kumabutho nje ibutho lonke la kaMandlakazi ungasho ukuqinisekisa ukuthi phansi amaphaphu. Phansi amaphaphu ubuthola kwaMandlakazi kuhambe kahle kakhulu insizwa bethi ifuna ubukhosi igcina ithi ifuna ubuduna sokuba inkosi ke ezodecide ukuthi ithini ngaleyo insizwa leyo. Ndaba ezethu siyathokoza kakhulu. Ngiyathokoza. Ndaba ezethu. Mbukeli besikade sikhuluma namdidiyela amabutho kwaMandlakazi cha uyayizwela uyaqinisekisa nawe ukuthi phansi amaphaphu insizwa ke noma ke uXabhasho sazobizwa enkantolo kwaMandlakazi ukuthi ke kuyoxoxa naye ke okubheka phambili ukuthi kuzomiseka kanjani. Real Nqubeko TV besikhona.